phambili. Siyakubingelela mlaleli wami mawukuthi usanda kuvula owakho umsakazo ukhozi olumaphiko lolo olalele ngalesi sikhathi kanti uhlelo lakho oluthandayo njalo ekseni kusukela ngo9 kuya ku12 sisuke sikhuphukela entabeni eShilo. Khuphuka nami nginguzanele Mbokazi, sikhuphuka nokuhluleka kwethu nezicelo zethu nokubonga kwethu nokunikela kwethu nako konke okwethu sisuke siza kuNkulunkulu sizothi yena yedwa olithemba lethu. Bese kuthi ke ngo11 o'clock njengoba nje manje ku isikhathi imizuzu 10 nomuvo sisuke sesijika ke lento sesithi uhambo noNkulunkulu kuze kushaye ihora le12 ekuseni. Nginenjabulo enkulu ke namhlanje ukuthi nginethulela izivakashi sami esithe hayi khona ngizosuka le eGoli engize eThekwini ngoba ikhona lento engicabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna ngiyikhulume esizweni sakhe, bezwe inkambo yami, bezwe isandla sika Jehova ukuthi mina ungihole kanjani kwaze kwaba yila ngikhona. Namhlanje studio nginenkosazana lana, umama umbishopi lo, umama Bishop lo, umama umusa waka kaManga okhona phakathi kwethu. Asikubingelele wemama Bishop kaManga, sikwamukele kuhambo noNkulunkulu. Ngiyabingelela mama nabalaleli emakhaya kubo bonke abantu abathi basilalela namhlanje ngegama elihle lomfelo wami onguJesu Kristu. Mayibongwe Nkosi. Amen. Ayibongwe umuhle ubright namhlanje. Siyajabula nje ukuba nawe namhlanje. Uma ngabe ngikuthula ngiyabatshela abalaleli ngithi hayi usukele eGoli wathi ngiyeza kuhambo. Umama Bishop lo ushade nombishopi ebandleni lase Pentecost kwezikamoya, kanti ngosomabhizinisi ongalali webangcwele, usomabhizinisi lo ongalali aphinde abe umuntu oprofessional oqashiwe osebenza ngokucwaninga amabhuku njenge accountant. Uyena esokhuluma naye, angiyikhulumeli ke ziko, angimkhulumeli ngoba yingako ekhona namhlanje la. Sitshele wemama kaManga, uzalwaphi? Wobani ekukhuleni kwakho abatshale lembewu esiyibona namhlanje isiyinhle kangaka? Nkosi yami ngiyabonga mama ngethuba. Before kuba khona umama kaManga intombi yakwaNojiki phansi kwentaba zase Sterkspruit eEastern Cape, not far from eLesotho. Ngikhula lapha ngiwuminti wakwaThibinyani, uMankwali isithakazelo, oShamase, oNdonga, omkhwanase. Ngakhula ke lapha ngikhuliswa likhaya ebelingathatha intweni ngizosama isulu Nkosi yami ngoba ngikhulele eGoli. Then ngikhula kwikhaya elihlupheka kakhulu kodwa into ebeyinayo luthando. Ngikhuliswa lapha yana umama wami, okay mangiqale la, ubaba wangirejecta because umama wayesesemncane mabengithola. So umama wayengakanani uma she was 17 years. Ubeno 17. Ubeno 17 umengithola. So uma uyangithola ubuya kwelikhaya elihluphekayo. Then ubaba wami wangiphika wathi cha angisiyona ingane yakhe. So ke lapho umama kwanyanzeleka ukuthi ashiye isikolo. Angishiye nogogo nomkhulu. Abangasekho emhlabeni, intombi yakwaMahudula nomkhulu Nkwali nabo mamncane. So ngikhula la kulelo khaya ngizazi ukuthi mina ngiyilast born kagogo nomkhulu. Not knowing ukuthi umama uphi. Ngiyambona nje usisi omuhle olokufika abuyele eGoli. Then ngithe makuhamba isikhathi ngathola ke ukuthi cha oyena mama wakho nangu lo ugogo, but ngibondile kunogogo kakhulu nabo mamncane because uma uyophanda isenkwa and useze nehlazo emndenini wokuthi athola ingane emncane. Then to rectify ama mistake manje nasekhaya kuyahlusha kakhulu. Akuna ngiyacabanga ukuthi wawungekho umuzi ohlupheka njengasekhaya ngaleso sikhathi. So wahamba kwayofuna umsebenzi, ngiyakhula lapho sikhula ugogo yimi umama kahle kahle waba nomntana oyedwa oyimi, but mina ngizazi ngikusekhaya la. Then uzitshela ukuthi uzalwa ugogo. Ngitshela ukuthi ngizalwa ugogo. Ukholo ekhaya bebekade bekhonza ugogo nomkhulu noma mhlambe bekuyikhaya elingazani noNkulunkulu? Ekhaya bebekhonza, umkhulu wayengumvangeli emaromeni eCatholic. Ngikhulela kwinkonzo yaseCatholic eMfinqi pha ilali yami, isigodi ngesizulu, kodwa ke thina sithi ilali ezilalini. Sikhula ezilalini lapho bayafika ufather siphiwa icheese mina ngangiqala ukudla ngamaroma.
Makuzofika ufather Konyana, I still remember simuphe igama umlungu. Then makufika kuzofika isiphathele ukudla ngoba umkhulu usebenza eRoma. Ngafunda ke ma ngikhula lapho siloko siye enkonzweni. Ugogo wayengumama kaAna uMahudulu. I remember uzomthola ngithi sibaningi manje nabanye sebeba khona esifake phansi kwezitulo ethathe icape le yakhe yaseRoma kaAna yes mama esembathise yona. Siloko siyakhala manje abazukulwana baningi uzophuma kuthiwa mamthibinyane le ingane yarasa ayothulisa enye ngaphandle bese uyabuya. Sikhula sihlupheka senjalo kodwa ke uNkulunkulu uhambe nami kuloko kunjalo. Ngithi I remember ma ngihlekisa omnye ikhazini yami sixoxa ngento eyenzeka indlela kwakuhlushekwa ngayo ukuthi umkhulu I remember eyothatha isikoloto sempuphu kwesinye isitolo sangakithi. So umkhulu uyahluleka ubhadara use uyabuya umnikazi wesitolo uthi noma ngafika ngithi ngizofaka kulento ebizwa unodlaki ngadlane la kwakho. Uyabona ukuthi indlela esasikhula ngayo kwakuhlushekwa ngayo ngoba mhlawumbe bengathi njoba esehluleka ukukhokhela impuphu ayikwelekile angafika athathe noma impahla manje ayikho into angayithatha futhi wayeqinisile yayingekho ngaleso sikhathi. Mangabe ukhula umkhulu wayefisa ukuthi benogogo babefisa ukuthi mhlambe mawukhula usebenze kuphi ube yini. Umkhulu yena into wayeyifisa ngami wayefisa ukuthi ngiyoba usister. Sithi ngo sister ke thina amananzi. Yes amananzi. So ke kwasho ukuthi mase leyo nto ugogo uyayifuna but unento ethi Nkosi yami kodwa ke ngoba masibuyele eqinisweni ingane yami inengane yodwa and siya understand ukuthi sister abashadi. We understand. So ke manje ugogo kufuneka ethobele umyeni. Umkhulu uyangithanda naye but manje inkinga yileyo ukuthi kufanele ngiyoba yisestele. Kodwa ke saqhubeka ke kanti uNkulunkulu unamanye amacebo. Kanti uNkulunkulu unamanye amacebo ma. Ugogo beyiphilisa ngani yena? Ngicela ukusho. Isho sis. Si ugogo ube umuntu ophandayo naye. Ekhaya sikhule ngesizulu angazi ngizokubiza ngesixhosa. Ugogo beyidayisela sometimes wayidayisa amagwinya eyidayisela isizulu ngesixhosa sithi umqombothi. I remember la ngifunda khona eCebano JSI is not far from ekhaya. Mangabe usesikolweni uzoyibona ke ngakithina ke kuleyo ngaleso sikhathi mangabe kudayiswa kunale flag emhlophe ibona le flag uzibona mekushadwa ngiyibona la eGoli. So ekhaya ke bekuthathwa leyo flag emhlophe ibekwe ugogo uyayidayisela mose akunankinga. Then mangabe sekuphelile sizobona ngokuthi iflag ihlile sijabule ukuthi sizodla inyama namhlanje ngoba naku iflag yehlile kusho khona ukuthi kusebenzekile. Kwesinye isikhathi intombi yakwaHudula ayidayisanga bafikile omkhulu nogogo dizeni bathatha isikoloto. Thina sijabulile sisesikolweni ukuthi hayi iwile then uthe ukuthi uzothi mawufika Nkosi yami hayi kube ngconyana ngiyakhala kube ngconyana. But into enkulu ma kulelo khaya uthando. This is the reason why namhlanje ngila ukuthi ngikhulele kulelo khaya elalingenanto but elalunothando. I remember umkhulu ubengamind ukuthi ebona abantu bedlula ngendlela athi uzani menifika ubapha kona lokho kokugcina ukudla okukhona athi phakelana abantu. Wakhula kunjalo isimo sinzima ekhaya kodwa waphokophelela ukuthi mawuqeda umatric uzoya kofunda ezikhungweni zemfundo ephakeme. Ngitshele wahamba waya evarsity isimo sinjalo uyofundani? Ngihamba ngevarsity mama ngifika lapha ya ngangize eGoli. Okay sengisegoli ngifike evarsity ngifunde ngoba ubuse ukumentionile lokho engakufunda ngenzeke vele eze lithi ucaningo lwamabhuku accounting. Yes ngifunde ke lapho mangifunda nakhona amaCatholic ayelekelela ibhasari. Yes okay ayelekelela kwangabinankinga kodwa umkhulu wayekhona wayemuntu wayese impilo seyingconywana eneinkomo adayisa inkomo ukuthi ukwazi ukuthi kubalance kuthini. So lapho ke ubaba seyafika ke make sebona ukuthi intombi sikhulile but azange nesikhathi esiningi nayo. uNkulunkulu washeshe nje wamkhumbula ngisese nesikhathi esincane naye. So akunankinga ke lokho. Saqhubeka ke masiqhubeka ngiloko ngiyafunda but masifunda okay uma sesengila eGoli then kunele inkonzo ke ngoko esengikuyona uma uyabahlonipha abazali because bamkhulisela umntwana
but manje naye iyamwarisha into ukuthi ingane yami ngeke izigane, ingane yami mayingaba usistele kuzothini. Then axoxele icolleague yakhe emsebenzini, ngisakhuluma ngoMinti, ngejeni kaMinti kusazongena unkosikazi kaMfundisi. Then ke abaxoxele icolleague yakhe ukuthi hayi man, yazi nginesimo esinje nje ekhaya. Athi no, it's fine, ngicela sihambe siyovakasha kwibandla lami. Then ngempela uma wahamba wayovakasha kwibandla likalo mama, umesebuya sesihamba sonke eDavidton kwenye inkonzo yabazalwane. Sifike lapho, I remember ngabona, ngangiqala nje ukuyibona into yensindiso ekhaya, sibiza insindiso ke ukhulele emaromeni usuyaqala ukuzobona inkonzo, sengiyayibona le nkonzo yensindiso. I-keyboard isho kamnandi, yabona angijwayelanga lento mina, ngizazela uMaria wasekhaya. Angijwayelanga lento yensindiso. Then but isho kamnandi lento, hayi ingabi nandaba, hayi uma ngingayinikeli ngosuku lokuqala. Then ingilandelele lento, uma ingilandelela ngithi ngisesikoleni ngelinye ilanga eklasini, ngisevasini ngizwe nayi lento man, lento ngeke ngayizwa kuphi. Athi omunye usisi, hayi man, kuthene ngathi ngiyakwazi, ngithi cha awungazi sisi. Athi no, ngena. Then bese ngiyangena kuyakhulunywa lapha. I remember wayehlabelela usisi wakhona, wayekhonza Assemblies of God. Ngangena ehlabelela umhlabelelo wathi ungcwele uThixo. Yangibamba lento ngezinto engingayazi ukuthi ngavuka into engiqala ukuyizwa. Ngathi kodwa Nkosi yami, makuthiwa ungcwele uThixo, ngapha mina ngiyintombi yakwaNojiki, ngiyothina ekhaya ngoba kwaNojiki ayikho nje lenkonzo. Then manje kunezinto ekumele uhlule kuzo, uyabona masima, uhlukanise nazo. But manje inkinga ngiyothina ekhaya, kodwa kuNkulunkulu wemuhle uyakuhlelela uyakuhlelela uMamzanele. Wayekulungiselela lo myeni, wayengilungiselela lo myeni enginaye, ngisazofika lapho. Then ingabi nanto lento, mase ngithi ngihambe futhi, hayi ngiyinikele nje, ngibuye ngikhonze ngimamkele uJesu njengomsindisi nempilo yami, ngiyintombi vele. I remember, okay, umkhulu akasekho ke sekeshonile. Then ugogo was like, mntanami anginandaba ukuthi ukhonza kuphi, but ushaya itikiti lapho ukhonza khona eRoma, bayibiza ikabelo ke kune envelope ngoba isondlo sebandla. Athi angisenandaba ukuthi ukhonza kuphi, kodwa nje ungenzela into eyodwa yokuthi mawushona uzokhola ungcwatshwa. Asifuni ube uzohlupha thina la ekhaya, ngapha wena uthe wenza lenkonzo yakho yomoya. And uNkulunkulu wangisebenzisa kuleya ndawo because indaba yenkolo babe interpreta ngendlela errong abanye abantu, but uThixo wafika nami kuleya ndawo, babona ukuthi no mas lento ikhona and lento iyaphila. So I believe ukuthi kwakulento yokuthi mangabe uphuma kwenye inkolo uyongena kwenye, ngithi ke mina kunezinto ekumele ngifanise nomshwalense ukuthi dayiso wakho kahle nami ngidayiso wami, ngingathi lo owakho unje lo owakho, ngingagxeki. Yes, ngiyabonga ma. Waphasa eVarsity wasuqala ukusebenza, uthola kuphi umsebenzi? Umsebenzi wami oqala ngisebenze njengephoyisa. Okay, waqashwa emaphoyiseni. Why phoyisa? Ngayiphoyisa washaya uniform. Namanje nje ngiyakwazi ukuphatha isibhamu. Okay. Ngashaya uniform ngahamba ngaya ku training. Uma ngibuya ngisebenza. I remember yabuya lento ngisafuna ukuthola la usu qualified uyi-accountant, uphasile, kodwa ngenxa ukuthi umsebenzi awuthola uhlale ekhaya u-applyela noma yini eqhamukayo. Wawukuthanda kuba iphoyisa kumbe wawenzela lento yokuthi hayibo angizokwazi ukuhlala ekhaya ngoba isimo ngiyasazi? Ngiwumuntu othanda abantu, ngangiyithanda into ezongihlanganisa nabantu, lento ezosolva inkinga zabantu, because kwalapho angihlala kakhulu ngangingumuntu nje othanda ukusebenza nama-social worker. Ekuthini lento kusho ukuthi yayikhona, ngingazazi ukuthi uNkulunkulu ungibekeleni. Yes, saqhubeka lapho. I remember kwaba ngathi ngenxa yobude bendlela kwaba ngathi angisakholwa kahle, kodwa ngelinye ilanga ngidlula ngiyisebenzela kuyitrati zaseGoli, mangithi naba bazalwane hayibo yavuka lento, ngathi uNkulunkulu kusho ukuthi uyangifuna kulento. Ngase ngimisa lo engisebenza naye ukuthi ngicela ukuya lapha ya ngibuze labantu batholakala kuphi, bangiphi address ke kulelo bandla lelo. Ngempela ke mase ngi-off ngaqala ukukholwa, ngakholwa kahle ke until today. Ngiyakuthanda lokho ukuthi endleleni uke wathi ukuma waqhuzuka kodwa wabuyela kuNkulunkulu. Ngitshela ke nihlanganaphi nomkhwenyana?
umkhwenyana uyinsizwe endala ebandleni lase Pentecost. Okay. Mina ngikhonza eFaith Center Malvern Assemble phansi kwabakhabazela Babumkhize Bishop ngiyamazi. Yes, is my spiritual father. Then mangikhonza lapho omunye usisi umyeni wami aye komunye usisi athi ngifuna inkosikazi sengimdala. And mawufuna inkosikazi manje sekulwa kuthiwa mangithatha angifuni ukuthatha noma yini because inkosikazi ifana nesicathulo kumina ayifani nesicathulo engithi hayi ithi ngibambise lezi ziyangishisa ngifuna uNkulunkulu umuntu akazongipha yena umuntu engazi ukuthi ngizoba naye nami ngapha sengiyintombi endala wemama ekhulekayo ebandleni ehlala nezalukazi ogogo ngema Nkosi yami ithi gogo inyama iyavuka kodwa sengifuna umyeni sengikhuleka ke nezalukazi mangizoya lapho I remember ngasuka ekhaya because ekhaya bavele bayamkela indaba yami yenkolo. Then it was i31st 2015 December ngithi ngiyonqamulela unyaka eGoli. Yathi masifika lapha nge31 ubaba esithi masibhala ukuthi umuntu ufunani. Mina ngathi ngifuna into eyodwa nje ngicela uNkulunkulu angiphe umyeni. Kanti ngempela uNkulunkulu 2016 uzongipha umyeni. 2016 ngahlangana nobaba. Masihlangana nobaba ngihlangana noyinsizwa okay anginamoto I remember yes ukuthi ngafika kanjani la ngikhona so ubaba angiboleka imoto yakhe sasilungiselela ukushada before then siyothenga ke ngubomshado makethi hayi man lo sisi okay sihlangana ke nobaba ngempela sishade sithi sesishadile ke sekufanele manje ngimove ekhaya ngiyohlala nomkhwenyana so kwasho ukuthi uNkulunkulu uhlanganisa abantu abanama ideas. Ngifuna ungakafiki lapho inini la ubaba ebona khona angithi nisebenza ndawonye no usebenza lapho ubaba Avis besebenza emotweni yena inini la ebona khona ukuthi hawo wena usebenza emaphoyiseni kodwa kungathi khona okunye uNkulunkulu akuphe kona khohlwa envelope yami emotweni yakhe okay ungiboleka imoto wangakhohlwa ilo yakhe envelope inani envelope envelope inama CV konke yathi meke evula ubaba wathi ma utheni ungafuna umsebenzi so wayengazi ubaba ukuthi wena ufundele iaccounting wayengakwazi lokho right futhi namanje ngisengabuyela because ngangithanda lento engangiyenza emaphoyiseni uthini kubaba mebona le mvelo so ase ethi ke ngakusiza mina ukufunisa umsebenzi then ngempela ke wangisiza ke ngathola kwenye yama companies engisebenza kuona kwi logistic ngicela ungayidaluli ngegama yes ngisebenza one of the logistic company okay wasuqala ke ukuyosebenza lo msebenzi owufundele manje iaccounting ngithanda ukuthi ubaba uyakwazi ukuthi athi hayibo akugqugquzele akuphushe futhi akusekele okuyinto enhle kakhulu leyo then safika ke sesishadile ke lo baba insizwe yase Pentecost then sahlala emshadweni uNkulunkulu wabamuhle sishade 2016 sengumama kamanga ke manje angikabi uyinkosikazi kaMfundisi 2017 ngikhulelwe wonke umuntu mos uma esemshadweni uyayifuna ingane kunjalo 2017 ngikhulelwe I remember ngabo March then isisu sokuqala sikhitheke hayi ngizame futhi isisu sesibini sikhitheke siphuphume yes siyaphuma ngizame kodwa esangilimaza kakhulu sangiqinisa kakhulu sangihlalisa noThixo isisu sesi9 because ngithole until 10 miscarriage anginamntwana ngoba ngila awunamntwana njengamanje asinabantwana nobaba uthi abantwana ubufika ukhulelwe kodwa siphuphume isisu kwaze kwaba ikhathi eziwu10 kwaze kwaba ikhathi eziwu10 ma yo but esafika sangilimaza kakhulu ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu kula wayengipha amandla khona kwesesi9 I remember senzeka 2021 maqala iCovid kubona ubaba nakhona athi ma uyabona ukuthi kwenzakalani mangithi athi ingathi sekubhedile ngene emotweni ngigijimisele esibhedlela ngempela ngene emotweni mangene esibhedlela sekukonakele nje ma uyabona mos yes uyableed yes ngiyableeda yes ngiyopha nje kakhulu
ubaba makeqale sithi watshela ukuthi wo baba akumele ungene uphelela lapha ngesikhathi seCovid into yamlimaza ebona amanye amadoda eklina unkosikazi wakhe ekhona engenakwenza lutho kuvaliwe uthaqa noma efuna because nami ngiyafuna ukuthi abe khona because cabanga lezi ezu8 ubeloke khona nami. Sometimes you don't even tell people ukuthi hey sekwenzeke lokho kodwa ngoba besisobabili sijwayele ukuthi kube into yethu soyi2 kodwa lesi ses8 ses9 ngizizwa ngingedwa manje because akumele angene angisize kula ngaqala ukuthemba khona uThixo ngamthemba uNkulunkulu kuleso simo ma kulezi ikhathi ezishumi nikuzama konke kodokotela kodwa akuhlangani ma akukho singakuzamanga sizame konke kodokotela kodwa akuhlangani so asimsoli kuThixo kuthe kusenjalo sesihambile ngoba ngisho kanjalo ukuthi kunjalo then ngikhuluma nawe nje ngizothi uNkulunkulu uyathwalana emshadweni wangisiza ngomyeni ongithandayo nakulesimo abasemzini bona bathi ngaba nenhlanhla malanganele khona umamezala akafuni nomuntu ozangibuza ukuthi wakhuluphala wemakoti wathini wakhuluma ilizwe lodwa wathi umntwana isibusiso sibuya uNkulunkulu uNkulunkulu methanda uzoba nabo abantwana uNkulunkulu mengathandi ngeke ube nabo futhi ungagxeki ukuthi ngendlela ekwenzeka ngayo ithe kusenjalo ma kanti uNkulunkulu usafuna futhi kunenye into akangibekele yona engumthwalo emahlombe ngikhuluma nawe nje wavela uNkulunkulu wangivela ngelinye iside ubaba ke ngashada naye einsizwa then ke ithe ngenxa yohambo lo sikhuluma ngalo ubaba is ordained pastor ngoba ushilo kwibandla lase Pentecost then kwase kuqala ke manje sekuseyenzela uNkulunkulu uze ukhohlwe esokugcina ke ma ngifuna ukuyivala le chapter yabantwana esokugcina ke ma naso esangilimaza ngamthola kwasho ukuthi uhleli kwiTube wrong ngesilungu babiza ukuthi ectopic wakhishwa ngambona umntwana ngangiqala nje ukubona ukuthi nangumuntu ngamphatha manje ngiyacabanga u4 hours ngikhuleka ngingafuni ukumdedela wabe ngaphili ngubusune inyanga ezingaki bengino 6 months waphuma kodwa wakwazi ukumgona ngakwazi ukumgona nakhona umephuma ngangafuni ukuthi ngenze operation odoctor bathi if asiyenze lento isikwiTube wrong kuzokwenzaka umonakalo uzoshona ubaba wasethi cha mangabe injalo nomama vuma kwasho kwathi ayikho into esingakusave ngayo ma inkinga manje kumele uye theater uyohlinzwa ngalimala ma ngayiphatha into engasaphili ngibubula kuThixo ngithi Thixo ndenzele inceba kwasho ukuthi uNkulunkulu unendlela yokusebenza then ma ngalimala but ngimphethe uNkulunkulu uhlezi kunento lokuthi mama namadodakazi uNkulunkulu ukhuluma ngeyiphi indodakazi because akangiphanga abantwana then besiya revealeka lento ukuthi kunabantwana abakulindile ngaphandle ekumele uyokhuluma nabo kunomama abangahlalanga kahle emshadweni wena unenhlanhla because ubaba ukubekezelile ubaba into sometimes into yabantwana even if nikholwa ma kweminye imizi yabhidlika iqiniso lihle senikholwa kodwa mina uNkulunkulu wangipha umyeni okwazi ukuyibekezelela wazi wathi ma masiyeke manje ngizoze ngiluze wena uNkulunkulu uyobona ukuthi wenzani amazwi akhe ogcina sizobuya size la usixoxele ngalolu daba lo mama namadodakazi ukuthi uNkulunkulu bekade thini kuwena bese ke siqala futhi nohambo lwakho ke manje ukuthi njengoba usomabhizinisi onoxhaxha olungaka lo mabhizinisi kusuke kanjani kumuntu ozalelwe ekhaya elihluphekayo waba yiphoyisa waseqala wafundela ukuba iaccountant kodwa manje usomabhizinisi onzima kangaka uma ngabe sibuya eyitolo ngalesi sikhathi imzuzu i27 ngaphambi kwehora le12 ukhozi lolu kanti uhlelo lwakho oluthandayo eshilo isikhathi la sithi khona uhambo noNkulunkulu siyabuya emva kwalapha kwamnandi Uhulumeni
wesifundazwe saseGauteng uzoba ngiyokuqala ngqa i-Construction Expo lapho kuzovezwa khona amathuba kumabhizinisi asilethwa abesifazane, intsha kanye nabantu abaphila nokukhubazeka abasemkhakheni wezokwakha. Uma unebhizinisi lokwakha futhi ungowesifazane, uyintsha noma umuntu ophila nokukhubazeka, vakashela i-Gauteng Construction Expo ezobanjelwa eJohannesburg Expo Center mhla ziku-15 kuFebruwari kusukela ngo-9 ekuseni. Li-ahamoho going Gauteng together. Ukuqala ndisinyathele sodwa uhambo lwamamayela ayizinkulungwane ukubona impilo kungakwenzeka ngaphandle kwezinyathelo ezilandelayo ezimbili kanye nezintathu kuba iqhawe elilodwa elithathe igxathe eliya phambili kanye nesiqhubela phambili ukusindisa izimpilo kudinga ngaphezu kuka-1% wabantu baseNingizimu Afrika. Sindawonye singumthambo wempilo. I-South African National Blood Service nikela ngegazi usindisa izimpilo. Siqhubeka phambili nohlelo lethu la sithi khona eShilo, kanti ngalesi sikhathi sithi uhambo noNkulunkulu. Nginomama uKhamanga la estudio okuyena esixoxa naye osinikeza uhambo lwakhe, kade sixoxela nje ngohambo lwakhe nokungakwazi ukuthola abantwana eseze baphuphuma izikhathi eziyishumi, kodwa uNkulunkulu wama naye kulesi sikhathi wathola inhlanhla yokusekelwa umyeni wakhe nenhlanhla yokusekelwa ngisho nabasemzini imbala. Usuma mfundisi unkosikazi kaMfundisi, abazalwane kwesinye isikhathi baye bamangala ukuthi awu kanti nonkosikazi kaMfundisi udlule imweni ezinjena. Bathina abazalwane uma bebona lezi zinto ezikwehlelayo? Kwakunzima because sasiye sibone abantu honestly sometimes abanye ngenxa yokukuthanda bazothi hayiyekela ngangisengasakhulumi nakubantu nabantu basekhaya. Abantu basekhaya ngibatshele ngo-October last year ngangilontsha inkonzo yomama namadodakazi la sababiza sathi ninento eningayazi ukugcwele eGoli uNkulunkulu engisiza lapha eBuhle Park ngikhona ngoba sikhonzela khona vele ngigcwalise bonke abantu kaNkulunkulu kula ngangitshela bona ifamily nabantu base nenkonzo everybody bebangazi abantu ukuthi sidlule saze saluza abantwana abawu10 because I was trying to be strong. Uzothi mawufika abanye they will discourage you uba wenzani because uyazazi ukuthi ngimuntu ohlushwa isifo se-asthma but I'm fine manje asthmatic. Wenzani because uyabona ukuthi mawuqala uthi uzothi so ke kwangenza lokho nto ukuthi you know what masithule ke myeni manje singasatshela umuntu kwazi thina noThixo not ukuthi sisabale but sesifuna ukuthi uNkulunkulu angenelele ke kulesimo. Abantu sebeyoyibonela mhla ngimphethe if uNkulunkulu uvumile ngelinye ilanga. Awu Nkosi yami, tshela mina ke ninobaba uma ngabe senishadile usuvelaphi lo mqondo wokuqala amabhizinisi? Umqondo wokuqala amabhizinisi kune cousin yami. Yes, sihlangane sasingazani actually ukuthi is my cousin. Kunele yantu yase-Eastern Cape abanye abantu basuka they relocated to Mount Fletcher, then abanye they relocated to lo bathi kuphi eSisky la ngiganele khona eQueenstown. Then mase sifika ngihlangana naye usebenza komnye umkhakha kagovernment engengiwubize ngegama. So masihlala mina lo msebenzi wami ngikwi-private yena ku-government. Mase sisithi siyahlobana. What time man sis uyazi ukuthi masingahlangana ikhona into engaphuma phakathi kwami nawe because ngiyabona ukuthi kukhona esingakwenza mina nawe noSibari nawe nenkosikazi siyi4 uma ngaleso sikhathi. Ngoba ngifuna umlaleli abone angathi hayi kushuthi vele izinto zaseyihamba kahle. Uma ngabe niqala ukushada nomyeni benihlala kuphi? Mina bengihlala ekhaya umyeni ehlalele eThembisa emqashweni. Ngihlele emqashweni wema nihlale emqashweni. Ngihlele emqashweni kwamastandi uzovuka kuthiwa vuka uzokorobha isitubu. Abantu baseGoli bayakwazi ukuthi uhlale emzini womuntu ninelona niyachintshana nine timetable ukuthi kufanele nineniqashile nisemqashweni yokuclean isitubu. Yes, ngenzela ukuthi nokushanyela ibanga abone ukuthi usukaphi njengoba uNkulunkulu namhlanje esekuphakamise kangaka. Kulungeleke ninomzala nathi khona lento eningayiqala nase niqala. Saqala uma siqala nomzala siqala into engajwayelekile. Then sahlangana umzala nenkosikazi yakhe nami nowakwami siyi4
uma siqala umzali umuntu ohlakaniphe kakhulu uNkulunkulu uyamsiza wasethe man wena ngoba uyakwazi ukupheka then masiqaleni ibusiness le catering then mina sizoqala ibusiness bathenga itoilet elodwa lama VIP toilet namanje igama le company yethu it's LR Logistic yes based eKlipper Park eJoburg. Then mase siqala man sabona ukuthi uNkulunkulu khona but no our breakthrough saqala ngokuthi sithenga indlu yomkhaso ngikhohluma eyodwa then masithenga le ndlu senza imikhasho nathi then sayakha imikhasho then sase siyahlangana ke siyabona ukuthi leli business liyahamba le nakha izindlu bese siyaqashisa kusona sase sibona ukuthi ayi man iyona into engathi le iyahamba vele ke sayiqhubha leyo nto sihlangene manje iLR partners then saqala ngezindlu sithenga izindlu lezo zomkhasho sibhidlize sakhe ama room eGoli abizwa ukuthi ngama room la eThekwini isibizwa ngokuthi yini imikhasho then saba kulo mkhakha ke ithe siselapho wabuya umzala umebuya wathi hayi man ngiyacabanga ukuthi khona enye into esingayenza yini manje mzala okay it's fine masenzeni masibekeni kwa transport yes kanjani imake ngamanye amazwi ni nakhizindlu niqashise nangena emkhakheni waka catering yes naqala inkampani ye catering ni caterishela bonke abantu ma okay ngibiza manje ngizo caterer okwesibili lonke nasuka nathi manje senithenga ama toilet yes sitshele ngaleli lama toilet business lesithathu under LR it's one umbrella LR Logistic konke kuhamba lapha nathenga ama toilet la we VIP yes saqhubeka uma mfundisi njalo lo unebandla ngala ngalano na wona business amathathu yes nante lesine ke manje lesi4 naseniqala ningena kanjani ke emotweni umzala wabuya futhi wayenebhaki elilodwa ngiyamthanda lo mzala unebhaki elilodwa makane leli bhaki athi umzala siqaleni ukuthutha impahla zabantu ngaleli bhaki yaqala kanjalo umiqala sabona ukuthi iyahamba mos wabuya umuntu ohlakaniphile very intelligent wase uyabuya man nelinye lesibini ukuthi you know what kukhona singakwenza ngeveni njalo kwa transport engathi kunenye into eyingaziwa ya introduce uyena eGoli eyokuthi thina we not even aware ukuthi labantu ubone behamba ngale imoto ngifuna ukuyibiza ngegama ezinkulu lezi yes then lezo imoto lezo bayayiqhasha then manje uthina emzala asambeni siyozamani zona sithengeni lezo imoto bese siqhashisa zona uNkulunkulu kanti uyoba muhle kakhulu lapho naba ne shuttle service yes abanayo ngamanye amazwi mangifuna ukuye airport nje ngiqasha imoto kunina yes LR Logistic nje ikhona yes yes mufuna even if ufuna ukuye eMaputo then uyakhona ukukhuluma nathi siukarrangeele everything uhambe ngiphume nje uye kwenyizwe ibusiness lesi4 leli ngikhuluma nomlaleli njalo ekhaya wemzalwane niyalazi udaba ukuthi ngihlezi ngikhuthaza ngithi sebenza wemzalwane ukuthi ungahlali nje kodwa ucabange niyamuza umama uthi waqala ngeveni iveni nje analo baqoqa bathutha izinto zabantu bagcina sebengena kulomkhakha we shuttle bethutha abantu ibusiness lesi4 njalo leli uthe khona ne travel agency niyakwazi ukubhukhela umuntu ahambe ayovakasha yes siyakwenza lokho siyababhukhela abantu baye kuLesotho siyababhukhela kunabanye bebeyibhali namanje sababhukhela njalo under LR traveling kukhona nenye inkampani engithe cha ungabe usayixoxa la emoyeni ngoba yona inkulu kakhulu ngicabanga ukuthi angimele siyixoxe la emoyeni kodwa ngibatshele nje balalela ukuthi hayi khona nomunye umsebenzi omkhulu awenzayo kodwa lo ogcina engifuna usho ukuthi sengiqale nane inkampani yokungcwaba futhi yes mase sayiqala le isemount Fletcher la kuzalwa khona umzala okay isemount Fletcher LR is wenza kanjani ukuthi uma mfundisi ngala UNkosikazi ngala batshela abalaleli bese urana lama business awu5 kanti futhi noma ngabe kukhona abasebenzayo abawenzayo uthi kimi emsebenzini usaqhubeka usaqashiwe ngisaqhubeka mama namanje nje masiphuma la kusasa umlungu wami uyangifuna ngo8 usayi accountant yes ma ucwaninga amabhuku yes until 4:30 umsebenzi wona nje kufuneka ngisasebenza ngiyakhithara ngapha nayi nobizo olomhamba namadodakazi yes omunye uthi ekhaya hayi
mina nje Nkosi yami khona lento abake bayisho ngesingisi kuthiwa stay in your lane. Kuthiwa nje enza into eyodwa empilweni uyibambisise ungakwenzi okunye. Nangu wena namhlanje uthi hayi uNkulunkulu ungibusisile lamabhizinisi ayachuma ayakhula asifakela imali ekhaya futhi noma ngisebenza u8 to 4 to 4:30 ngiyakwazi kodwa ukuzinweba ngikwazi ukwenza konke ukuze ekhaya impilo ibe ngcono. Yini le ekwenza iphushe kangaka ukuthi uphumelele futhi ungaphindeli emuva? Ngazitshela ma ukuthi indlela engibone isalukazi lesi sakwaHudula sizama ngakhona ukuthi sikhulu ugogo wami sibe kule ndawo kuyona. Ngisho ngithi ayisowisho uNkulunkulu bekembekile because bengifuna abone indlela wayesebenza nzima ngayo, bekumele ngabe manje udla izithelo zami. So into eyenza kanjalo ma ukuthi mawuyibhekile akukho lokuthi kufanele kube kwi-comfort zone. Mina ngiyaphikisana nokuthi ngoba uzalelwe endaweni ethizeni uyitshela ukuthi uyofela lapho, phuma uzame ubone if ukuthi dayisa igwinya hamba udayisa igwinya. Nami ma ngoba ngithi ngisasebenza ngisaphusha angikafiki la ngifuna ukufikelela khona ukuthi ngizitshela ukuthi manje ngiright. Sisazama ukuthi sakhe into othi ngelinye ilanga sikhumbule ukuthi hey yithina lapha kodwa uNkulunkulu usehambe nathi kakhulu. Kodwa ke angikakafuna ukuba ku-comfort zone, asikakafiki isikhathi sokuthi kube manje ngisendlini ngirelaxile. Cha cha, inhlupheko yes, ibe namuphi umthelela kuwena? Yini le othi mawuyicabanga uthi ngeke angilali ngiyaqhubeka? Yiyona mali yokuthi kuzofika umuntu azorate umkhulu wami imali. Iyona into eyangizwisa ubuhlungu. Ngathi the day sikhula ngoba sonke vele manje ngikhohlika ukusho ke mama ukuthi wonke umuntu bekhona lapha uNkulunkulu wasisiza sonke abazukulwana ngabantwana bakhe umkhulu nogogo, then likhaya olibonayo manje ukuthi hayi engathi ungathi nginamanga mangitshela ukuthi kwakulikhaya linjani, ngikhohlika ukusho lapho ngokusizwa inkosi. So ngazitshela ukuthi sesilishintshile ikhaya, si umndeni ozwana ngenye indlela, siye sihleke sesekhaya sihlangene sikhumbuzana ukuthi hey niyakhumbula ukuthi kuke kwathi, niyakhumbula ukuthi kuke kathi. Kukhona enye futhi bengixoxa la umama mncane wami uthe ngingayixoxa uzongishaya akakuzwa mamncane ixoxa yokuthi ufike icompetition, yabona icompetition le yokuthi manje hamba ngesikole ugogo kukhona umkhulu wayezothenga isikali. So then isheti ugogo alibona ba le sheti liyafana nelesikole. Ugogo bese uyaliboleka kulomkhulu ukuthi ngizokha ungiboleke leli sheti lakho man ngiligege liwashe umntana miya competition. So zizinto esesihleka zona manje uzomnika isikali isithe xaxa somkhombothi, then yena kuzoba ngunika ukuthi etshwane let t-shirt. But sazitshela sonke ukuthi you know what ukuhlupheka namanje asikucabangi futhi angiboni nje kulela khaya impilo yavele yatshintsha ngenxa kaNkulunkulu nje nokuzwana futhi. Yes, osaziboni kulokuhlupheka futhi akaboni ukuthi uyophuma kanjani. Ngikholwa ukuthi njengoba elalelo lwakho uhambo usuthi kuhle namhlanje nithi masenekhaya seniyahleka ngalezi yazimo, uyakwazi ukuba nethemba lokuthi ngelinye ilanga nami izinto izoshintsha. Lapha ekhaya uma ukuthi ulalele uhambo ngalesi sikhathi uyayazi ukuthi ke siyasikunikeza ithuba lokuthi nawe uphawule 071-613-667 mawukuthi khona into ofuna ukuyisho kumama uKhamanga ukuthi nawe namhlanje uyaluza uhambo lwakhe, ukuhluleka ukuthola abantwana kanti futhi nokuthi ashintshe isimo senhlupheko agcine namabhizinisi amaningi kangaka. 071-613-667 makukhona ufuna ukusho. uNkulunkulu ke wayesekunikeza nalomthwalo womama namadodakazi, wenzani ngomama namadodakazi? Isenhlizweni yami kakhulu ke mama le inkonzo omama namadodakazi ngabona ukuthi there is a gap between omama namadodakazi ebandleni likaKristu. So ngabona ukuthi lezi ingane ezinye ilimele mayilimele ezinjalo mazifika enkonzweni bafana nabantu abasuka abaze kudokotela, sengathi mabefika kuthina singomama singafike sigodle zithi zifika ishayekile amadodakazi. Ngisakhuluma ngamadodakazi cause ayashayeka bekholwa. So sithi masifika befike emabandleni sibajaji. Abanye uthola ukuthi uwile ithema ke siwa besimthembile ewiswa ngubrother samnqume ebandleni
sangamnquma ubrother angimelani nokunquma nami ngiyanquma kodwa inkinga ke asikwazi ukuthi yangilayo siyeke yona iqhubeke yokona phambili ngesingami ma engathi mase si decide ukuthi sibahlalisa phansi bahlale phansi bonke bobabili so uzobona ukuthi manje lo oyintombazana sesibona ukuthi ngoyena isoni esikhulu esenze ukuthi lo mfana amuyise so yangihlala nje leyo nkonzo ukuthi ngabathanda amadodakazi afika ngababeka esifubeni ngiwumama khamanga onjalo if ngasebenzisa igama lesintu of which I don't mind elithi inyumba ngoba anginabo abantwana so ngiwumama khamanga onjalo ngafika ngayithatha lezingane ngayibeka esifubeni ngayigodla ifika zilimele abanye bafika enkonzweni uthola ukuthi uNkulunkulu ma angazi ukuthi wayesenzelani ukuthi kube ngalendlela because ngikhona ukuthi bafike ebandleni omunye afika ethi ma ngilimele ngilinyazwe into esona so ngibagodle so ke ngizotshela abanye umama ukuthi abantwana bakhona it doesn't mean ukuthi ngoba uNkulunkulu engangiphanga abantwana benyama but abantwana bakamoya bakhona ekumele ngithi look after bona uyayibona leyo nto ma engithemba ukuthi uNkulunkulu ungithembile ngale miphefumulo elimele ewile eqhugayo nginento ethi ke mina ma asikwazi ukuthi masiye empini omunye wethu mele imali empini simshiye lapho siye simbeke egxeni sithi siyofika sichaze ekhaya ukuthi kwenze njani and sengibathandela ukuthi ngabantwana bakaThixo ngelinye ilanga uNkulunkulu uyosibuza ukuthi mama khamanga ngakunikeza umthwalo nje yini owayenze emhlabeni mhlambe walibala ngamabusiness so nokuthi ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ungisuse kuphi so that's why ngiunderstand omunye umuntu mhlambe omunye ufika la ngenxa yokuthi ehluphekile mhlambe uye wawiswa ubaba omdala because of emthembisa imali mina ke nganginenhlanhla ke because lokho akuzange nje kwazi kwangehlela ngokuncedwa inkosi abanye lo baba umthembisa ukuthi ngizokwenzelwa no 2 no 3 kanti uyamrobha so afike kumntana elimele njalo then ngase bafike kwisifuba sika mama ozobagodla athi mntanami impilo iyaqhubeka noma sekunjalo esilonga uzozithathela uKristu nje abe inkosi nomsindisi wempilo yakho konke kuyohamba kahle okunye nokunye kuyolandela komama kona uthini omama sinenkinga wemama thina omama khamanga abanemishado ehamba kahle uzofika uma uthola ukuthi lo mama ubeshadile wonke umuntu ngiyacabanga ukuthi meshadile akashadeli ukuthi atalo so oma uthola ukuthi lo mama ubuya emshadweni umshado awumsebenzelanga yes we cannot condone ukuthi lo so makabuya lo mama make sebuye ebandleni mina njengomama khamanga osizwe inkosi wanomyeni omthandayo ngizothi kuyena hayi ke ntombi asazi ukuthi sizokuthini la ebandleni sizokubiza bani ngoba uhlule ukugana akekho umuntu ongashiya iring yakhe ma inhle kangaka kumnandi ubuya because of there is a reason wayebuyile so ngabona lapho ukuthi sinomama esibajajayo ithi makunikelo angazazi noma masithi mhlambi senza fundraising kuthiwe umama ngapha intombi akazazi ukuthi uyelaphi because kwathina zinkokheli siqalwe ngabo so okunye nje kumadodakazi ngeke ngaxoxa nomnye umntana osinye i-TV station ngengibize ngegama ngaze ngabaxolisela umama befundisi ethi mama mina ngaxoshwe ebandleni eMaritzburg because ubaba umfundisi wayerekhoda kakhulu makuhlabelela mina wangibiza umama mfundisi wazothi ucela ngiba excuse ebandleni labo so ngoba manje ubaba uveza usisi lo uveza usisi umama mfundisi kwaphela ukuzithemba ngaxolisa namanje ngisasho ukuthi siyaxolisa shwele bakube singabakhosikazi wabafundisi bakube nawo ike yakwehlela leyo nto ngabona ke mama ukuthi kunesidingo there is a gap between umama nendodakazi then umama sekebuyile emshadweni uhlulekile ukushada uma efike ebandleni uzohlala okay oqala i-divorce nje yodwa nje iyadepressana une depression ukuthi uye kumyeni kanjani then mase ufike ebandleni utshela ukuthi kula ngizothola khona ukuthandwa uThixo noma unjani uthi wozani kimi nina abasindwa ngomthwalo ungena usindwa ngomthwalo ukuthi uze kuNkulunkulu mawufika lapha ebandleni sesiyakujaja ukuthi hayi asazi ke mangabe ngiyakwazi ubushumayela mhlambi bengikusebenzisa nje kakhulu sengithi we mama ubani angazi ke noma sengizothini ke manje because usushiya umyeni angikwazi size simbizele ikomiti and leyo nto leyo ke seyimbeka ukuthini yena ukuthi uhlulwe umendo ehambe mhlambi ebalekela impilo yakhe abanye uzofike because ngihambe ngicelwe ngiyokhuluma mengifika kuleyo ndawo omunye umuntu athi ma umyeni wami mina sikholo wayelala nocelemba phansi kombhede kwakuthiwa ngibekezele izinto ezinjalo that's why ngashiya phansi hayi siyezwa uhambo noNkulunkulu ake sithathe abalaleli sizwe ukuthi bathini bona
Ubuhlungu sekhambe kakhulu kuye ngoba sekuze kwafika ey'nganeni eziyi-10 kodwa mina kusaphelele kwey'ntathu base kuna 5 months siyaphuphuma kunkosikazi wami. Kodwa-ke nje okunginika amandla ukuthi akuyona ingane engakupha impilo ephambili, kodwa umphakathi nayo yonke abantu abangakusaphotha ibona abakwenzela ukuthi ube nempilo ephambili. Ngiyabonga. Sanibona mamzanele Ukhosini FM. Sakazo omkhulu kunayo yonke umama Gugu Phungula lo. Qala bengijwayele ukukhala ngisakhali manje ngoba sengamukele neminyaka u49 October ngizobe ngithi 49 anginayo umntwana. Angikaze nganomntwana. Ya ngicela ukutshela umama ukuthi akukuba konakele. Konke kuhle. Konke kufanele kwenzeke. Ngiyabonga sithanda sami. Amen, amen, Mambokazi, nginibingelele eShilo #uhambo. Ngiyayizwa inkulumo kaMama ibenzima kakhulu, kodwa uNkulunkulu okuqhamayo nje kimi ngaye ukuthi uyathwalana abakhe akabalahle endleleni. uNkulunkulu unecebo ngomuntu. Buka nje umama uphezulu kakhulu kangakanani ebasuka ekhaya elingathathi intweni. Awu Mambokazi, ngiyambongela uNdiva Mnomyalo, ngisenkandla lapha eVirginia. Thank you ma. Sanibonani kuKhozi FM, Portia. Yo umama lento akhuluma ngayo ngiyayazi ama-miscarriages angaka, kodwa le yobu9 uNkulunkulu wangipha umntwana namanje ukhona una 6 years waphinda futhi bangivala esibhedlela waphinda wangipha futhi omunye. Kodwa-ke ngokaNkulunkulu uNkulunkulu wamthatha ana 9 months, kodwa ngiyabonga ukuthi kukhona nje ngiphakamisa uNkulunkulu ngingamthemba uNkulunkulu, kodwa ngiyabonga mangizwe ukuthi nabamthembayo uNkulunkulu bayandlula kulesimo. Bengithi maybe khona engakwenza, kodwa uNkulunkulu ngiyabonga ngesitory sikamama sangikhuthaza kakhulu kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabonga. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku-11 awukhokhi imali sewakwavelelwa yini ingozi yemoto. Wena noma ingane yakho nalimala kanzima nangasithola esingaphezulu ngokulimala kwenu, thina singanisiza ukuthi nithole konke okumele nithole. Ummeli uJustice Rachel Namsame uzokusiza. Thumela SMS ubhale ukuthi siza ku43909 ku43909. Justice Rachel Namsame uzokusiza. Yi-Grand Cash Giveaway yeWaspa enempumelelo yemalini lika 5 million rand okufanele wena ngaleso sikhathi. Swipe i-rewards card yakho uma uthenga noma imuphi umkhiqizo obambe iqhaza, njenge 700 grams Spa pre-packed cheese ngo89.99 kuphela, litholitha ye-Spa ice cream ngo49.99 kuphela, noma uthenge noma imaphi amabili ngo90 rand kusukela ngomhla 7 kuya kumhla 20 February. Kunemibandela. And that's why we shop at Spa. Isikhathi sethu imzuzu evesane yamthathu ngaphambi kokuthi kushaya ihora le12 uzongena uNongcebo ahlale nawe athi ezingasoze zabuna nakanjani ngo12 o'clock. Mama uKhamanga, ngifuna sisonke inkulumo yethu. Siyabezwa abalaleli bathi bathinteke kakhulu futhi kuningi abakufundile la kuwena. Ngifuna ukwazi nje ukuthi namhlanje uNkulunkulu usekuphile, usomabhizinisi, ushadile nomyeni okuthandayo, isandla sikaNkulunkulu phezu kwempilo yakho wanecebo ngawe. Uma ucabanga ngoJehova, ucabanga ngoNkulunkulu, ufuna ukuthini kubalaleli namhlanje? If bekunesikhathi ma, into yokuqala bengizobatshela yona, uyabona lo mhlabelelo uthi namhla Nkosi siyamangala. Uma sibheke emuva ngizotshela abalaleli ukuthi mabacabanga ukuthi kunentombi yakwaNojiki phansi kwentaba kwaNojiki. uNkulunkulu wayithatha wayithintitha, mhlambe nje if kwakungase umusa kaNkulunkulu kuba ngikho la, kodwa ngizothi mabethembele kuye, uthi abathembela kuye. So ngizothi ubapha amandla amasha, ngizothi akukho okuningi engikushoyo, bambelela lakho unakho, then usebenze nzima kodwa ungamkhohlwa uThixo.
because ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu if ubengekho kube anginaso isibindi sokuma ngitshela abantu ukuthi mina ngumfazi ongathola abantwana kodwa ngisamile ekuthena uNkosi uJesu uyinkosi empilweni yami futhi angibuyele emuva wema angengize ngiyeke ngenxa yokuthi ngingathola abantwana so ukungathola abantwana isibusiso sivela kuNkulunkulu ngihlezi ngisho ngithi uNkulunkulu ubusisa ngendlela athanda ngayo so nje ngizothi mawufana nami sengathi ngingakhuluma nomamezala nabayeni ukuthi unkosikazi wakho makuba ithola umntwana akukho ukuthi uhambe uthi uyozama ngaphandle hlala nomuntu wakho omphiwe uNkulunkulu owamkhetha naye nathi siyafuna but licebo likaThixo akusikuthanda kwakhe engathi singayeke ukubahlukumeza emizini sibathande sibanike support efana nesupport engayithola kwifamily yami yasekhaya engisayithola namanje nakwifamily yami yasemzini ukuthi uNkulunkulu uyathwalana mabame lapho nje ekutheni abamethembayo so uNkulunkulu uyamuzwa lo umlaleli uthini uthi kwesesi9 ngathola uNkulunkulu mefuna then masinganikeza uNkulunkulu sithi thatha konke sizidalule phambi kwakhe Nkosi yami hayi ngikuzwa kahle sikuthola kanjani abafisa ukuxhumana nawe abathi ngaze ngamthanda lo mama ngiyafisa ngelinye ilanga mhlambe ukuthi ngimeme bazokuthola kuphi okay ke mama ngiyatholakala ku Facebook wami nguMusa Minti Thibinyane kubhalwa kanjani uMusa MOSA wesisuthu uMosa yes okay ngesizulu uMosa yes. so MOSA bese kuba Minti ubhala kanjani uMinti MINTY Minti Mosa Minti Thibinyane yes TH yes TH okay yes BINYANE okay Thibinyane yes, ku Facebook okay yes ilapha bezokuthola khona ikhona enye indlela ikhona inamba yami iyatholakala 083 408 1244 balaleli ngiyathemba niwaphetha amapeni ngoba kube inkinga umuntu esekufonela emva ka 2 weeks ethi ucela inamba nansi inombolo 083 408 1244 kanti ku Facebook nizomthola uMosa Minti Thibinyane uMosa MOSA uMinti MINTY Thibinyane ngizoyifaka nami ku Facebook page wami ukuze nikwazi ukuthi niyithole khona siyabonga siyambonga uNkulunkulu ngawe sikufisela inhlanhla akunikeze isibusiso esichicimaya amabhizinisi akhule ibandla likhule uqhubeke nokuba umsizi omuhle kaMfundisi ekhaya nakubantwana labo uNkulunkulu akuphe bona bengazalo wena ngokwenyama kule program yakho kaMothers and Daughters uNkulunkulu engathi angaqhubeka kube kuhle konke kuye phambili isibusiso nje sichichile ngiyabonga ma siyabonga kakhulu ngohambo lwakho bangithi emakhaya uJehova abe nani asale nani igama lami nginguzanele wakambokazi ngithi kuze kube ngesonto elizayo akube kuhle konke emakhaya nohlonipha umhlaba ninyathele ngesizotha amen